Kumagumba manomhlaba, ngiyakhuleka kuyindlondlo ezinhle, ngiyakhuleka kini nonke izindlondlo hayi namhlanje, hayi cha impela zindlondlo ngiyabuya ngithi angizokhuluma, ngangithe ngizobuya no-part 2 wokujula kwesithunywa. Manje ngiyabuya nawo yes, kodwa angisezi ukuthi ukujula kakhulu ngoba imibuzo eningibuza yona manje isiyenza ngingazi ukuthi kanti ngempela ngey'ngane zamakhosi kukhulunywa kanjani nazo. Ngikhulume ngewele lakho la, ngakhuluma ngesithunywa ukuthi siyiwele lakho. Manje imibuzo ikhona, omunye uthi yena abantwana bakhe bonke bazalwa bembethe enze njani, kodwa ngicabanga ukuthi bengichazile ukuthi uzokwenze njani kanjani ngokuthi abantwana bakho bazalwa benqwambile. Wazini ozoyenza ngoba ngesikhathi sabo bazofikelwa yikona ukuthi batshele ukuthi abenze njani. Uze uphinde futhi omunye athi indlondlo yakhe yena mhlampe isele emsebenzini ngoba ukayiphuphe iwele lakhe lisaya emsebenzini la elisebenzela khona, abuze ukuthi ngabe lasala khona na. Alikwazi-ke iwele lakho ukusala ey'ndaweni eziningi, iwele lakho nje likuwe, liyiwele lakho nixhumene nalo, anihlukaniswa yilutho. Ayikho into ezonihlukanisa newele lakho, nihlala nje nihlangene ninobabili kanje. Iwele yiwele, likuwe, kuye elakamoya. So asikho isidingo sokuthi uwenze izinto ongakatshelwa zona. Mina ngikhuluma nabantwana laba amakhosi, ngikhuluma nabantwana abambathwe ubukhosi, ngikhulunywa ngabantwana nje la abanenzuza spirit. So uma ngikhuluma nalabo bantwana-ke ngisho ukuthi abantwana bazolalela. Uma ungabe uhamba nenzuza spirit, kuhamba isikhathi kudingeka ukuthi uze ufike kwi-initiation. La masusuke kwi-initiation khona ila usutshelwa khona-ke ukuthi manje yenza njani. Ngiyanicela musana ukuyovungula izingubo zenu. Baningi abantu abathi bangula iy'ngubo kwathiwa wazalwe embethe. Abanye bathi bona lo muntu owayebalekelela uze wathi umntwana akamethi igama, so uma wakhe kwawuyena ofanele ethe igama umntwana iwele lakhe. Awungitshele Ndlondlo, uma ngabe kuwukuthi-ke igama lakho liyaziwa ukuthi ubani, uyazazi igama lakho, usuthatha igama ongalazi uyangetha lona leli gama, or else ungibiza ngegama engingasilona. Mina ngizojabula yini ungibiza ngegama engingasilo ngoba ngeke ngize ngijabule. Linda, kwamoya kuyalindwa, siyafika isikhathi bakuchazele bakwenzisa izinto. Bathembeni abantu benu bazonenzisa kahle. Okay, sengilana-ke esithunyweni. Uma ngabe isithunywa-ke sesikwenzisile konke lokho ofanele ukwenze, sesiyaqala-ke isithunywa manje-ke sesiyakukhomba, sikukhombe ey'ndaweni, sikukhombe esinye sizokwazi ukuthi sikubonise ukuthi mina angisadingi nokuthi ungenzele lokhu ngoba vele sengihlambululiwe. Usungihlambululile uma uhamba iy'ndawo zamanzi, uhamba lezi ndawo ekade ngikuthuma kuzo ngikubonisa zona, ufike wangihlambulula. Kodwa kukhona ozokwenza, ungasho-ke ukuthi yini lo ozoyenza ngoba awuyitshelwa yimina, awuyitshelwa umelaphi, ivela ey'bonakalisweni zakho ukuthi sekula. Uyayibona into? Awukwazi ukuthi uvele nje wenze izinto oyicabangayo nezinto oyitsheliwe ungazange uzubone. Ngisho noma ngabe kuthiwa kufanele uhlabe imbuzi, le mbuzi lena eyokuthi uwenze umengule ngoba kuhlukene. Omunye uzongula ngembuzi, omunye uzongula ngey'nkukhu, omunye futhi uma sekwengulwa ngey'nkukhu akusiyo ukwengula lokho, kuney'ndlela zakhona ukuthi la ngenzelele, la ngenzelele. Mina ngiyazi ukuthi lezi ndlela zingaki futhi ngiyazi ukuthi kuhamba kanjani. Akudingeki ukuthi lo ngize ngikukhulume la, kodwa linda. Ayikho into engeke izenzeke kuwena, ayikho into abazoyifihla ngoba uwena o-initiate-ayo. Futhi-ke isithunywa asikwazi ukuthi sikuthathe sime nje singakugcinisi izinto zayo, sizogcina sikwenzisile konke okufanele ukwenze. Okwakho relaxa, ususe izinto ezikuvimbela ukuthi isithunywa sakho siphakame, uhlambulule imimoya, ugeze, ususe lokhu nalokhu abakuvezela kona. Okunye ngike ngithi mina, uma ngabe uphuphile, amaphupho nina niyawayeka amaphupho Ndlondlo. Iphupho maliveza ukuthi phahla phela ngalelo phupho ubuze ukuthi ngingakwenza kanjani. Uma bekuvezela ukuthi unomdliwa,
bekuvezela ukuthi kunomuntu onjeni, kube kuvezela ukuthi unesilwane, bekuvezela ukuthi sekunomoya ofikile onje kanje kanje. Guqa ngedolo ngoba bakwazile ukukubonisa. Guqa ngedolo ubuze ukuthi ngenza kanjani, ngikukhipha kanjani lokho, ngikususa kanjani kumina ukuze ngizokwazi ukuqhubeka ngendlela. It's either bazokubonisa umuntu ozokulekelela ngoba ukwazi ukuthi uzenze, okunye bazokubonisa ukuthi woze emanzini endaweni ekanje kanje, bazokwenziza bona. So-ke musana ukuxakeka ngesithunywa, musana ukugijima niyokwenguliza ingubo zenu, ngoba yila inhlanhla yenu intshontshwa khona, yila niphanjaniselwa khona. Isithunywa uma ngabe kuwukuthi sesifuna ukuthi usengule wenze zonke lezi zinto lezo zenza, phela uzenza kuye, awenzi kuwe, wenza kuye, wenzela yena ukuthi anguleke, agezeke, agqoke, enze yonke lento, abe negama lakhe. Igama lakhe azolisho yena ukuthi ubani igama lakhe, not igama ozolethiwa umama noma ubaba ekhaya noma uba. Lento eyakho wedwa, akusiyona into. Yes, ungaba involve abazali, kodwa ikuwe, izokhulunywa kuwe indaba. Ngiyanicela-ke bantwana besithunywa, maningenzi izinto ezingasizona ezizocanula abantu benu. Maningenzi izinto ezizokwenza isithunywa sakho sikudube. Mawungenzi izinto ezizokwenza ukuthi izinto zakho zime forever, zime nje isikhathi esiningi simile. Uma zimile into zakho, wokwazi ukuthi inhlupheko iningi futhi, ngoba abaneme abanikazi bakho, abajabule neze neze, bamiswe yimisebenzi yakho oyenzile, wayenza wrong. After lapho suwenzile isithunywa, walungisa kahle, walungisela iwele lakho, walungisa yonke into, sekuyaqala-ke manje kuyakhula, bakutshela lokhu nalokhu, bayaqala bakubonisa izinto. Wena kwakho nje sekuwukuthi ulalele wenze. Awufuni yini ukwenze njalo? Awufuni yini uke ubuze ubumnandi bokucommunicate nabantu bakho, ukubuza ubumnandi bokulalela bese uyenza? Awufuni yini ukwenza njalo? Yenzani njalo indlondlo. Lento eziningi lezi zokuthi isithunywa bayanenzisa, kuthiwa hlaba imbuzi, bathe hlaba imbuzi kusho bani? Kusho bona yini abanikazi bendaba? Futhi awunguli ingubo ungakaqali izinto, bengakakubonisi, ingakaphakami isithunywa. Umngula ini? Ubani otheni? Ubani osho lokhu kuwe? Ubani ozile kuwe emaphusheni wazokutshela ukuthi mina sengiredi? Ubona ngani ukuthi useredi? Ziningi indlela ombona ngazo. Umbona ngokuyifikela, kwesinye isikhathi ayifikele kuwe, ayibonakalisa ukuthi ukhona, bese umangala. Omunye uyakubheka ngqo emehlweni okukhombisayo ukuthi ngempela useredi. Ziningi izindlela azikhombisa ngayo. Buza mawubona izinto ezithile, guqa ngedolo ubuze, banempendulo, bazokuphendula. Yibona bakubonisile, yibona bakukhetha, yibona futhi abazoba nawe njalo. Makhosi.